ake sizwe lapha bhuti Masuku. Yebo. Nalokudwendwe umntwana useyibikiwe kuye kube nomdlalo angazi noma ngizothi umdlalo la khona sesibone khona insizwa eyile ekade isuke le kubo kwamakoti nezintombi noma mama nobaba sekuthiwa lapho kuyaqhonyushelwa kanye nalabo basemzini kusokwenziwa nokuqhomushelwa ngabe kuwusiko oluthize okuphana iqinisekisa ukuthi liyagcinwa noma nje into eyenzelwa nje bumnandi ukuthi hayi ngoba sesifikile umgqumushelo ngathini ngawo Phela umgqumushelo ila khona okusho khona isign yokuthi sekungena umakoti kwasibanibani. Bonke abantu bendawo yikho bephelela khona ukuthi ke koqhudelwana ngokwenjabulo ngokwamukela nanokuthi ke umgqumushelo usuvusa abantu laba bangasekho bakulelo khaya ukuthi vukani ke nangu umakoti wenu usefikile usungene selungene udwendwe lapha ekhaya. Yeah. Masuku kuneyinkomo lapha ezibulawayo mangabe kuudwendwe okoqala nje inkomo ezibulawayo makuudwendwe ezani futhi ziba ngaki inkomo ezibulawayo uma kwenziwa nje udwendwe kahle kahle inkomo ebulawayo iba yodwa usoke inkomo yokuqholisa yokufaka umfazi lapha ekhaya iba yodwa umthethwayo kodwa bese kuya ngamandla akho umkhonyana ukuthi uhlabisa ubabezala umkhwe wakho ubaba kamakoti umnika ikudla ngesizulu uthi ke baba lapha ekhaya konyanda sithi nansi ke inkomo esihlabisa ngayo lapha ekhaya esikupha ngayo ukudla lapha ekhaya. Yebo ayike impoqo lenkomo kusuke kungamandla omkhonyana la efika khona la iphela khona uma uthi akuyona impoqo okusho ukuthi akuzokwenzeka nje uma ngabe inkomo yesibili ngayithola ngabe nithi hawu usehlulekile nomkhonyana uhlulekile akazengenzeka kusho kanjalo. Yebo bakhona abakushoyo lokho kodwa iqiniso bayalazi ukuthi noma bekusho bayazi vele ukuthi eqinisweni kusokuyisipho lesi sokuthi ngibonga baba ukuthi usilethele ingane yakho lapha ekhaya singamanyanda okanye singamandlovu. Yebo ngiyezwakala nakho ke baba la ngifuna futhi sifike khona isethulo ungasichazela ukuthi isethulo yini? Isethulo kusuke kuyinyama leyo uma kuqeda ukuhlinzwa inkomo isethulo siphuma ngapha kule nkomo esuke iphiwe inikezwe ubaba ngoba umakoti nomkhonyana abayidli leyana yomqholiso. Yikho bethu ke nasi isethulo esiphuma kubaba kamakoti ukuthi asinike nakho ukudla. Iqonda ngqo umkhonyana leyo nyama leyo umkhono nomhlobulo. Yeah sisekhona nje lapha Masuku